akho umuntu so uthi wena ovuma ukuthi wenzeni uthi methi komunye nakomunye kusho ukuthi uya kumuntu uyoqala phasi ukukhuluma indaba yakho ukuthi uxabane kuphi noNkulunkulu njengoba usukulesisa lesi sigaba leso sokusona. Uma siqhutshekwa lapho futhi uyathola ukuthi kukhona isikhathi lapho umuntu esefile bese kuba khona abantu abakhona emlindelweni wakhe la kulabantu abakhona emlindelweni wakhe bazosho ububi abagcine wena ukubona kanti wena usuphendukile. Lokho kukunikeza amathize ebantwini abalalele ngoba abantu bazobeka ngokuthi umntwana kaNkulunkulu bese kuthola ukuthi umuntu wawumlimazile uthi uma ngabe engase aye nami ngiyobuya ngoba ungishiye ngilimazile. Okubiza ukuthi mangabe kukhona lapho konakale khona phakathi komunye umuntu nomunye umuntu zivume izono bese uhamba uya kuloyo muntu olimazeni naye uhlale phansi naye uxolise uzendlale kodwa futhi uqaphele ukuthi ngesikhathi uyihlambulula noma uzivuma izono zensile kuloyo muntu izibona ububi bakho kuqala ungaboni ububi kulo muntu okhuluma naye ngoba bewenza kanjalo uzomqolisa futhi okufanele ukuthi wazi ukuthi ukalindele ukushawa noma inini ke mawuza kanjalo kanti wena mawubona ububi ngoba usumntwana kaNkulunkulu osekhanyiselo sokwazi ukubona into embi indaba yakho uzobona izophela imnandi. Usuzohamba ngokukhululeka ngisho emhlabeni mabe ukuthi ushumayela ivangeli ungalishumela noma kuphi kanti uma umuntu okhona umuntu ongakhulumisana naye uzinciphisela umhlaba. So akukuhleke futhi lokuthi uhamba wena nje khona abantu abagogwesayo nobazibayo ubumntwana kaNkulunkulu. Ay ngizwa kahle mama Gumede kusho ukuthi ngezinye indlela awukwazi ukuthi ungathi umntwana kaNkulunkulu uhambe nesono ngaphakathi kuwe. Isono kufune kusivume sivume izono zethu omunye komunye. Yazi ngiyabheka la mama Gumede ukuthi ngamanye amazwi awukwazi ukuthi ungakhonza uNkulunkulu uphinde ukhonze uSathane ngesikhathi esisodwa. Akwenzeki. Uma ukhonza uNkulunkulu ufana wenza intando kaNkulunkulu ube ngcwele ngokuba yena ungcwele. Inkosi yami ngiyafisa ukuthi engathi abantu ingahlala ngoba ukuthola umunye umuntu athi ngibusise uNkulunkulu uthola ukuthi ngendlela agree ngayo unayo yonke into yebo kodwa nje ugrade wazi ukuthi yonke into ifanele ukuthi ibe eyakhe ayisha isifuba athi ubusise uNkulunkulu. Omunye uthola ukuthi unamagqubu unenzondo akaxoli kodwa njalo lo muntu uye esontweni uyokhonza. Ngamanye amazwi lo muntu kusho ukuthi uvale namasanga ezulu ngoba abantu abangakholwa babuka yena bese bethi hawu ngingathi ngiyokwenzana esontweni kusakhona abantu abanje. Nje lapho futhi kukhona abangcwele engihlangane nabo umuntu ayishaya isifuba athi mina ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe ngithethelelwe izono. So mangabe sesixoxa sesijula nokuthethelelwa kwakhe izono sengimbuza ukuthi kodwa ke kona izono sewazivuma na? Umzalwane avele angiphendula athi hayi konke lokwenzeka automatically. Ngesikhathi nje ngivuma ngiphakamisa isandla ngithi nje ngiyamkhetha ngoba abaningi bazi ukuthi bayamkhetha uJesu kanti uJesu okhetha thina. Bese ethi umuntu ngesikhathi ngimkhetha nje ngiphakamisa isandla yonke izono zami nje zisuke sezihlanziwe. Mina sekusela ukuthi nje ngiqhubeke nokuhamba endleleni enhle. Kodwa futhi othola ukuthi nakhona la endleleni kukhona zonke lezimo oyichazayo ukuthi kukhona umona kukhona yonke leyo nto leyo oyichazayo endleleni. Kodwa umuntu athini ngithethelelwe izono mina. Kodwa engazange azame phambi komdali abeke iwitness yakhe ukuthi nakuke sengiphambi kwakho umdali ngiyazihlambula ngiyazivuma zonke izono zami engizenzile ngoba izono aziqali ekutheni umuntu esemdala. Umama Zanele umfundisa ukuthi isono siqala useyingane kodwa lo muntu lo usengazange asayivume zonke lezo zono kodwa abe ezishaya isifuba ethi mina ngumntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe ngithethelelwe izono.
bathini bathi yonke lonto yenzeka automatically. uJesu ngesikhathi nje somvumile nje usuthi uyinkosi nomsindisi wempilo yakho, izono seziphelile lapho. So ila cut off khona nje sokuvela iphejelishi, okuwukuthi ke ku wrong lo kumele siyivume izono omunye nomunye. Hallelujah. Uphinde futhi uhambe uyoxolisa kulabo owakade ubonile owakade ubalimazile endleleni ukuze okay, shuthi ukuze upheleliswe ekuthenini ube umntwana kaNkulunkulu kufanele uzivume izono komunye ozoba i-witness yakho, ngoba uJesu usuke khona vele okuyena usuke uzovuma phambi kwakhe izono. Lo osuke ekhona usuke eyi-witness kaJesu ukuthi ngempela uzivumile izono, wazisho zonke, ngoba noma ungazishongo zonke uyakusiza, ngoba usuke ukhuleka vele ukuthi ngicela ungikhulise ungikhumbuze nesengikhohliwe. Kanjalo uyakhuleka usukhuleka uyakuhlambulula ngazo zonke lezo zono zakho lezo osuke usuyivumile, then bese uyapheleliswa uba umntwana kaNkulunkulu, kodwa usuvumile zonke. Uyivume phakathi kwalowo osuke ekhona noJesu. Ekugcineni bese uyahamba uye kulabo osuke ubone ngempela, unlike mhlambe mawade wabulela umuntu wangazi ukuthi lo muntu ubulele ubani. Kumele uhambe uye emndenini, ukhosta ngisho ngabe kuthiwa uzoboshwa, kumele ukuthi ukuvumele lokho, ngoba ni uvuma izono zonke, ngisho ngabe kuthiwa zazicashe kanjani asaziwa ukuthi nesasenziwa wena. Kumele leso sono uhambe uyozidalula ukuthi yimina engenza ukuthi nokuthi eminyakeni eyishumi engaka ngenza ukuthi ukuze leso sono leso sicishwe. Lithi iBhayibheli lami sifakwa olwandleni lokhohlo. So ke kufanele zonke izono zakho zithathwe ziyofakwa olwandle lokhohlo bese uqala impilo entsha, njengoba ilisho izwi lithi uma sizivuma sishiya uthembekile ukusithethelela zona. So ke ngaleso simo ukuthi kufanele sizivume zonke, kumele ngempela sizivume zonke, ungasho ukuthi kwenzeka automatically. Ayikho into eyenzeka automatically kamdala, konke kwenzeka ngokuthi sikwenze. Kusho ukuthi uma ingcwele uyasikhumbuza lezono nalezi ey'ndala. Usikhumbuza kahle kakhulu. Uma nje uzokhuleka umcele uthi nje ngiyacela ukuthi Nkosi ungikhumbuze bese ngikhohliwe, ziyavuka ngisho ngabe sowuzivumile lezo komunye zibuye zivuke futhi emva kwesikhathi ukukhumbula hawu konje ngenza ukuthi kufanele futhi uthole umuntu ufike umtshela ukuthi ngenza ukuthi uzivume njalo izono zakho, ngoba uthini uma sithi asinasono simenza umqambi manga kwawuyena neqiniso futhi alikho kithini. Amen. So ke kumele ngaso sonke isikhathi usuku nosuku kumele siyihlambulule phambi kwaMdali, ngoba usidinga sibahle. Okunye ngifikela enhlizweni ukuthi ngesikhathi uhamba mhlawumbe uyovuma isono sakho noma ngabe kuthiwa usuneminyaka eyishumi, engathi ungaqala ukukhuleke ulibeke udaba lakho uNkulunkulu ukuthi Baba ngicela ukuthi uhambe nami. Ube uyena ufika qala lapho la uyovuma khona isono, ufike vele wona yonke into seyilungile. Haleluya. Kubanjalo impela baba. Babisiba ngiyaxolisa. Lapho nje ngizocela ukuletha ubufakazi obuphathekayo. Ukhumbula ukuthi mina uJesu wathi angihambe ngiyophipa la ngake khona. Kukhona umama engangithe uyangithakatha. Wathi angihambe ngifike ngimtshele nekade ngicabanga ngehlizwe lami ngazange ngimtshele khona ukuthi njena nje mina ngazi ukuthi ngibulawa uyena. Uma ngifika khona ngisaba kuhlokuma ngalisayo. Ngangesaba hayi indaba zokudlala. And kukhulu ngempela ukutshela umuntu ukuthi wayekuthakatha noma uyakuthakatha. And uzomtshela futhi hayi indaba zokuthi uzothumela umuntu. Ngaleyo ndlela ngisho ukuthi ngiyamvumela uMngcwele ekhumbuza angawuba nezono osongasazazi uyakutshela. Ngikhumbula ukuthi khona isono ngasiza ngo-1972 wabhala phansi, wabhala i-weather, wabhala yonke into engangiyigqokile nesizathu engangisenzela leso sono. 1972 ungikhumbuza manje ngo-1998 ngicabanga sokusa-72 ngabe ngisathe ngithi angikhumbuli, wathi nje khumbula. Mayithi nje khumbula kwenzeka ungakhumbuli. Waphinda wayiveza uTV ngaze washo ngisho isizathu engasenzela leso sono. Lalo langa akaziphiki ukuthi ngokahadeni. Ngangisemncane vele ngaleso sikhathi. Ngathi mina ngokwachonga.
Kwathi mina ngangisho kanjalo wathi naye wawenziwa ukuthi wawulambile ucabanga ukuthi uzokuleza isikwa ngoba udayisa isinkwa. Awukade uphuma ukogaya ngalelo langa futhi wawumeduze kwesihlahla nje kushipha ngikhombisa yonke into kwakunomoya ingubo ngigqokile isikotshi inozifu ngaphambili yayiphephuka ngakhumbula futhi ngakhumbula ngempela ngalodlala ukuthi ngangilambe kuneyinsukwani ngigcinile ukudla. Wathi nje khumbula into edala ukuthi wenze leso sono ukuthi awufuna ukuthi akuphise inkwa. Abazange zanginikeze leso simo. Wajabulela nje ukuthi ngiwakachonga kwaphela kanjalo. Angasithola isinkwa. Zange ngisithola isinkwa sengiqambile amanga. Manje ngisho khona ukuthi ngempela umoya ongcwele mangabe ethi izono ziyavunywa. Ngempela sidinga singcwele. Angeke ngempela sibekele imisebenzi emihle phezulu komsebenzi efileyo. Hayi ayikho into efana naleyo. Ayikho into efana naleyo. Abafishana kusho ukuthi nje isono nje isono. Asingeni ezulwini. Lutho. Isono asingeni ezulwini. Udlala nje. Nokuncokola amanga. Ngisho ngabe kuthiwa umbishopi, ngisho ngabe kuthiwa umfundisi, ngisho ngabe kuthiwa umphathi wezwe, ngisho ngabe kuthiwa udumile umhlaba wonke, kodwa isono asingeni ezulwini. Haleluya. Babuzibande angazi khona safuna ukusibekela kona. Ngifisa ukuthi nginezezele mhlawumbe ukuqhuma kahle indaba. Umama loqeda ukukhuluma uma ethi uma sizivuma sizishiya uyasithethelela. Kusho khona ukuthi uzivume ungasishiyi ayikho into ethelela. Bese ngibuya kwi-CD yakhe umama uGumede le aqale ngaye ngithemba ukuthi abanye benu sebeyitholile uma bengayitholi bazoyithola la kuyi-step sokuqala ukuvuma izono. Yena ngesikhathi eqala ehlangana nenkosi uJesu kwaba ngokuqala kwaba ukuthi ambonise izono zakhe kusukela nenyanga ezona. I-step sokuqala leso kusho ukuthi ngaphambi kokuba uye kumuntu ofuna ukuyobuyisana naye makube usubonene nomntwana kaNkuluNkulu ozokukhulekisa wazisho zonke izono zakhe. Uma futhi uzikhumbula nge-step sokuqala nje ngoba immediately uqeda ukusindiswa kufuneka wena ungahlukani ne-writing pad nepeni ngoba umoya ongcwele ukukhumbuza isono emva kwesinye isono emva kwesinye impilo yakho yonke. Funeka mawukhumbula ubhala phansi ngoba usathana uhlakaniphile mase wasikhumbula ngeke uphinde usasikhumbula umonzo osekhumbuzile uzosikhoza ukuthi awuhambe kayini bengithi kufuneka wena ungahlukani nalezo zinto. Ukuthi izono okuyisebenza kanjani sikuthola ku-Isaiah 59. Isaiah 59 verse 1 uthi bheka isandla sika Jehova asifinyeziwe ukuba singasindisi nendlebe yakhe ayinzima ukuba ingezwa kepha ububi benu obunahlukanisile noNkulunkulu nezono zenu zibusithile ubuso bakhe kini ukuba angezwa. Uzothola umzalwane ekhuleka efuna umkhuleko uphendulo kanti awuphendulwa ngoba udonga olumsithile phakathi kwakhe noNkulunkulu alidiliziwe. Into yokuqala sindiswa uhambe umvume phambi kwabantu ebandleni. Esesibili step ukuvuma izono zakho ngazinye udilize udongo lokwahlukanisele noNkulunkulu. Indlebe yakhe ayinzima ukuthi ingezwe kodwa ububi benu. Isandla sakhe asifinyezile ukuthi singasindisi kodwa ububi benu. Bese kuzoba khona ke lenkinga eyenziwa abazalwane babhizi babhukude esihogweni ngenxa yenkonzo yokungathetheleli. Uma uya kuMathewu 6 sifunda uverse 14 ngokuba uma nithethelela abantu iziphambeko zabo noyihlo wasezulwini uyakunithethelela nani. Kepha uma ningathethelela abantu iziphambeko zabo noyihlo akayikunthethelela iziphambeko zenu. Uverse 12 masilehla kancane umkhuleko omkhulu wenkosi uthi usithethelela amacala ethu njengalokhu nathi sibathethelela abasona abanecala kithi. Ukuthi siqala sizibopha sikhula sibancane sishisa umkhuleko uthi inkosi ngithethelela amacala ami njengoba nami ngiyabathethelela. Kodwa usukhohliwe ukuthi wazibopha watshela inkosi ukuthi ayokuthethelela uma uthethelela. Njengoba ungathetheleli nje unomakhelwane wakho ongamthethelele uyadlala wena ngoba phela awusoze uthethelele ngoba uthethelela. Bese lithi ke la njengoba sesifundile uma nithethelela abantu iziphambeko zabo noyihlo sezulwini yakunithethelela. Umfanekiso omuhleke lapho odida abaningi ngingakayi kuwona. Uma ngivuma izono zami manje ngiqeda ngoba sengisindisiwe bese ngidlula ngone
komunye umuntu noma umzalwane wamangone bese ngingamthetheleli, uyazi into ziyobuya lezi izono othethelelwe zona na? Kanjani? Uma uya kuMathewu 18 verse 23, inkosi uqobo ithi, inkosi uJesu wathi umbuso wezulu ofaniswa nenkosi eyayithanda ukubalisa imiki zayo. Kunenceku eyayikade ikweleta lenkosi. Le nceku yeza kuyo lenkosi. Mayifika kule nkosi yathi inkosi ngenxa isikweletu sakho sikhulu ufuna ngidayise ngawe umndeni wakho nangami nonke. Yazikhalela yacela uxolo. Ithe mayisixolelwe le nceku yahamba, mayiphuma yathola omunye oyikweleta imali encane kabi. Yalwa naye yambopha ngifaka etilongweni. Yezwa lenkosi ukuthi hayibo, lo muntu ebengimxolela usefike wayeka uxolela umuntu enomfaka etilongweni yathi makabizwe. Uma ebizwa sithola ke lapho kwenziwa ngithe uMathewu 18 sithola ku verse 34. Ku verse 34 uthi inkosi yayo yathukuthela yayinikela kubaphathi betilongo ize ikhokhe lonke icala la. Kanjalo naye uBaba osezulwini uyakwenza kini uma ningathetheleli ngezinhliziyo zenu kube lona loyo kumfowabo. Kusho ukuthi noma ngingathethelelwa manje ngiqede, uma kuzoba nomuntu kanti sengizokufa ngingamthetheleli zibuya zonke lezi yazono ngoba angithethelele. Inkonzo yokuthethelela uNkulunkulu uyayifuna. Number 1 uyasindiswa, number 2 udiliza udomo ngoma izono zakho, number 3 usuya kulabo abantu obonile uyobuyisana nabo bese uphila impilo yokuthethelela abanye abantu uma ungawuthetheleli izobuya izono zakho othethelelwe zona. Amen. Haleluya. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bamzibane ngendlela eyisimangaliso. Kusho ukuthi mangabuza nje okunye, uma ngingumzalwane bese umuntu engenza into embi, nginalo yini ilungelo lokuthi ngoba uyena ongonile wangenza into embi ngingamxoleli, noma sengoze ngilinde yena ukuthi azabuye ukuthi ke axolise ngoba ngoniwe uyena, noma kufanele kube yimina engizithobayo ngibe isibonelo esihle kuyena ngokuthi ngize kuyena ngiyithobe sibuyisana ukuze abone uthando likaNkulunkulu kumina, uyabo? So abanye baye bathi hayi ungonile lo ngeke ngisamxolela ngoba uyena ungonile. Sinalo yini siyabantwana baNkulunkulu ukwenza lokho? Babila mina sinale ilungelo ukuze ngikwazi ukuphila. Ake siqale la. Uma kunomuntu engimthethelele angikwazi ukwenza utho. Noma ngabe uyapheka, uthi uyapheka abuye isithombe sakhe, uthi uyashanela abuye, uthi amagama uhlezi emqondweni wakho akayikhokhi rent. Ngoba uthukuthele. Kufanele ukudlulise lokho. Uthi umuntu mayekona kulimala umoya wakho, wena hamba uye kuye uyoxolisa kuye khona yena ukuze number 1 udlule kuwe umxolele. Number 2 indlela omtshela ngayo ukuthi fanele axolise ngoba phambi kaNkulunkulu mayema uyothi uNkulunkulu uyamkhumbula efika usibani kuwe exolisa. Uyazi ukuthi wayengonile, ngangimthuma ngoba ngifuna ukubona ukuthi wena wonile ngifuna ukuxolisa, kodwa still awubonanga ukuthi wena wonile. Ngakho ke kufanele wonile uma khona into ekuphethe kabi hamba ubuyisane nalowo muntu, uxoxe naye, umtshele, ukudlulise, uxolise, uNkulunkulu akuthethelele. Haleluya. Sakhuluma nje lapho babuzikandi ngiyajabula kakhulu. Ngikhumbula ukuthi mina uNkulunkulu efika kimi umyeni wami engekho wathi ngimxolele ngakabuyi. Ekubeni wenkoshele ukuthi ngiqomile, ngiqoma uJesu phakathi komzo waGumede kanti bona wazithopa. Angangokuba ngathi mangisho ngithi inkosi isengimxolele wathi awukamxoleli. Mina ngisho ukuthi ngimxolele ngaseqinisweni. Wathi awukamxoleli. Wathi ngathi inkosi ngimxolele. Kuthe ngelinye ilanga nje ngihamba ngiphethelonisa iBhayibheli lami ngihamba ngambona esekude abuya ngempela futhi ngempela. Ngabona ngalelo langa ukuthi ngempela uNkulunkulu usuke ekhuluma into ekhona ephilayo mangabe ekutshela ukuthi into akayenzi phezulu kokuba wena uzitshela ukuthi usuyenzile leyona. Ngifakazisa lapho babekhuluma khona. Kwaze kwafika isikhathi ke ngempela lapho esho khona ukuthi imake manje umxolele. Wasethi lungake ulungiselele ngokuba usezobuya. Kusho ukuthi njengoba esho nje ngempela ngiyafakazisa kakhulu ukuthi uma ngabe ngempela umuntu ekonile
musubheka wena ukuthi ukonile. Wena hamba uye koxolisa kuyena. Ngesikhathi uxolisa kuyena uzobe usuyamtshela ukuthi ungene kulesi simo sokuthi aze akwenze kanje ngenxa yokuthi wena oqale ukuthi aphumele kulo simo. Ngaleyo mzuzu ngamanye ngazumnikeza isithombe sokuthi kufanele azibone yena ukuthi wenzeni kuwe. Kodwa unomkhombisa ngokwenza ngokuthi kube wena owehlela ngezansi. Noma ngangakuxoleli kodwa unembeza uzomnikeza ukuphumula ngoba uzosho kahle ukuthi yazi ukuthi mina ngibonile. Uma isenza kanje yena kimina akazi ukuthola ukuphumula. Noma ngeke akutshela. Nje kuzozenzekela kuyena. Ngaleyo ndlela futhi ufunda ukuthi ukukhola makunje ngiyakuthanda. Senginamahloni mina manje. Uyayibona leyo nto ngoba sekuze kwenza wena kuqala kuyi. Into nje eyenzakalayo leyo. Mase sekubuya ke sekuziwa ekuthaneni ke useyafunda yena. Uzobe sazi kahle ukuthi kufanele nami ngize ngenze njengoba ngabona kwezubani. Ngakuthanda nakuba kubhlungu. Ngalo ndlela uyasiza kanti uyafunda njengoba umsebenzi seshile ethi uNkulunkulu uvezela wena isithombe sokuthi kuyaxolelwa ukuze nawe uxolele. Angathi umuntu uma efika kuwena ekusho ngenhlamba enkulu nawe usubuyisela ngenkulu inhlamba le. Ufana uthi nawe. Right. Muthi nawe usukuthi inhlamba efana. Ya usho ukuthi ngisibuko sakho. Ngibona into kuwena. Yazi sekugcwaliseke izwi likaNkulunkulu lapha kuMateyu 5 verse 16 lapho uNkulunkulu ethi kanjalo makukhanye ukukhanya kwenu phambi kwabantu ukuba babone imisebenzi yenu emihle badumise uYihlo osezulwini. Njengoba usakhuluma kanje uNkulunkulu umbulela inye ivesi la usawuyena uMateyu 5 masuka ku verse 43 uthi ithi inkosi uJesu nizwile kwathiwa wothanda umakhelwane wakho uzonde isitha sakho. Kepha mina ngithi kini thandani izitha zenu nibabusise abaniqalekisayo nibaphathe kahle abanizondayo nibakhulekele abanizingelayo ukuba nibe ngabantwana bakaYihlo osezulwini ngokuba yena uphumisa ilanga lakhe phezu kwababi nabahle anisimvula phezu kwabalungileyo nabangalungile ngokuba uma nithanda abanithandayo nina mvuzo muni na abenzi njalo nabathelisi na. Usasho kanjalo nje kufika noma kufika ukukhumbula ngizibona ngikuleso simo njengangisona leso sikhathi uNkulunkulu engikhombisa lokho. Usho ukuthi wangikhombisa ke nje uNkulunkulu ephambi kwami mina ngiphambi kwakhe. Ekhuluma ngalo leli liso ukhuluma ngalo manje. Ngase ngithi mina kuye uma ngabe usho kanjalo Nkosi uthi asithande omakhelwane bethu njengoba sizithanda thina. Uma ngabe ukuthi njengoba phela mina ngihamba kangaka ngiyengikhiphe endaweni engijwayele ngiqhamukele endaweni lapho ngingaziba khona ngikwabe sizwe khona bese ngihlangane nomuntu wakhona angilimazi emoyeni. Usho ukuthini musho kanje ukuthi angithande lolo hlobo lomuntu kuba vela kusiyena wendawo yami mina ngisuke ngihambile ngaze ngafika endaweni yakhe. Wasengikhombisa emhlabeni. Mayengikhombisa emhlabeni bonke abantu bayanyakaza bayadlulana. Umhlaba nje obungaka nje awuve umncane kuNkulunkulu. Awuve umuncane. Wathi ngithi uyabona ngathi mina yebo ngiyabona. Wathi kuphike kini la ngathi angikwazi ukubona. Wathi umuntu nje ophila phansi komthunzi welanga umakhelwane wakho noma ngabe imuphi. Ngoba nje ndawonye emhlabeni nonke noma ngabe imuphi umakhelwane wakho. So uma ngabe ukuthi wena kukhona umuntu ozomgwegwesa uzinciphisela umhlaba. Hey. Mamzanele uma ungasilethe eqondeni njena lana mangithanda ukubuza ukuthi uNkulunkulu uthini ngabe sifazane indlela umuntu wesifazane okumele abukeke ngayo izwi likaNkulunkulu lingasithatha lisibeke yiphi masifuna ukuthola ukuqonda nokwazi ngalokho kumuntu olangazelela ukufinyelela ekuphileni okuphakade enza intando kaNkulunkulu njengalokho uNkulunkulu efuna. Okay.
Ngicela ke sivuleke izwi kuDeuteronomy 22:5 bese sizwa kahle ukuthi uNkulunkulu uthini yena ngokwakhe ngoba uma ngase ngiphendule ngokusho kwami ngizothi ngoba kusho mina bese siyachazelana ke. Verse 22. Okay. So chapter 22 verse 5. Deuteronomy besikhuluma ngayo. Kusho ukuthi la ifundeka kanje isihloko sithi ngokusiza. Verse 5. Owesifazane makangagqoki okwendoda. Oh lalani. Owesifazane makangagqoki okwendoda. Kusho ukuthi indoda iyagqoka. Qhubeka ke sizwe ukuthi owesifazane wenze njani kanti. Nendoda mayingembathi ingubo yowesifazane. Okay, indoda mayingembathi owesifazane uyembatha. Afihla ubunqunu. Kodwa indoda enjani iyagqoka. Makukuthi nithi kukhona amabhuluku abesifazane, adizanelwa abesifazane, wembatheni ningakagqoki. Amen. Hey. Uthi wena qhubeka. Ngokuba yilo nalo okwenza lokho uyisinengiso kuJehova uNkulunkulu wakho. Umuntu ogqokayo ebefanele ambathe uyisinengiso phambi kaNkulunkulu. Okufanele ukwazi ukuthi nje uma uphamba phansi komthunzi welanga ugqoka ibhlukwe noma ngabe uthi elabesifazane kodwa uligqokile uhamba phansi komthunzi welanga uxabene noNkulunkulu isinengiso phambi kaNkulunkulu. Cabanga uhamba phansi komthunzi welanga uyisinengiso phambi kaNkulunkulu ukuthi uphephe kangakanani esitheni sokuphila kwakho. Inkosi. Qaphelani. Siyembatha thina besifazane. Owesifazane uyembatha. Owesilisa uyagqoka. Nje kokujwayelekile sivele sike sizwe sithi bakubonakala umuntu wesifazane mhlawumbe kunento ethizana engalibile kahle. Kuthi hayibo awembethe. Noma kanjani wesifazane njalo uyaziphumputha azilungise. Kodwa mabe ukuthi kwehla uzipho kwesilisa bayasho ukuthi awugqokile. Wenze njani ulungisa lapho ebona khona ukuthi fanele ngabe ugqokile khona. Ngakho ke kufanele njani sazi ukuthi uma ngabe ukuthi ke khona wesifazane akambatha. Akaqhamuke nje ekhanda. Agqoka amabhuluku noma ukuthi khona wesifazane angaphumi ngezansi njengosilisa. Kusho ukuthi ibhuluku aliqokwa nje aliqokwa umuntu wesifazane ibhuluku liqokwa umuntu wesilisa. Nowesifazane futhi owesilisa futhi akavumeli ukuthi aqokwe ayimbathi impahla yomuntu wesifazane. Kusinengiso phambi kaNkulunkulu. uNkulunkulu wakhe abantu ababili wakhe umuntu wesilisa kumuntu wesifazane. Akubanga khona umuntu ophakathi nendawo. Futhi izimpahla ezidizayinelela umuntu wesifazane noma ezibekela umuntu wesifazane zilotshiwe. Uzokuthola la kubani kuIsaiah. Uzokuthola futhi ngale kuTimotheo uqala chapter 2. Lapho uzothola khona ukuthi umuntu wesifazane fanele agqoke kanjani nalapho futhi wesifazane. Nje yonke into uNkulunkulu uyenze nje yawasobala. Nokho kuJesu uyakhuluma ke lapha kubani kuMark 12:24. Lapho uthini ngicela sifunde. Lapho uJesu eveza khona ukuthi umuntu uyadabukisa ngoba kufanele ukuthi ngabe uyazi kodwa ngenxa ukuthi unjani akaqondi. Funda sisi ukuthi uthini Mark 12:24. Uthi isihloko ukuvuka kwabafileyo. uJesu wathi kubo, angithi nidukile ngenxa yokuba ningayazi imibhalo namandla kaNkulunkulu na? Amen. Kusho ukuthi ngempela umuntu udukile ngenxa yokuthi amandla kaNkulunkulu engawazi. Ngoba usiyafunda njalo ukufunda phela kubani ukuthi lapha la khulunywa khona ubani uTimotheo wesibili. Ngicela sifunde futhi khona uTimotheo wesibili lapho kukhulunywa khona ngokuthi nifunda njalo kodwa nifinyelele ukulazela iqiniso. Zonke lezo ndawo uNkulunkulu unjani ukulobile konke lokho esiphambana nakho phakathi komthunzi welanga. Siwaphethe kodwa amaBhayibheli ethu akhuluma ngezinto uNkulunkulu azifunayo nezinto angazifuni. Sitholakala sezizinto lezi uNkulunkulu angazifuni. Sibe siwaphethe amaBhayibheli uNkulunkulu achazela kuwona. Yingakho nje esho ukuthi sidukile kuyadabukisa ukuthi sidukile ngoba sifunda njalo kodwa sifinyelele ukulazela iqiniso. Aphinde lapho kuyadabukisa ngoba yini na lala kuMark lathi siqeda ukufunda khona uthi asiyazi imbhala siqondi imbhala kusho ukuthi iyafundwa iyaziwa kodwa siyiqondi namandla kaNkulunkulu akuyo futhi asijani asiwazi ngenxa ukuthi asiqondi kodwa siyafunda sisho amavesi siyacula nje siwasuka la koGenesis sofika esambulweni kodwa siyenzi into eshiwo izwi likaNkulunkulu ngenxa ukuthi asiqondi amandla la asinjalo futhi sifunda njalo kodwa sifinyelele kulazini iqiniso libe khona la kodwa sifinyelele kulazini
Siyadabukisa nokho kodwa siyambonga uNkulunkulu ngoba usuvezele lokhu sisekulokhu kuphila. Siyambonga uNkulunkulu. Uzosifundela Mpumela. uThimothi wesibili. Chapter. Ngicela sidonga 4. Uma kancane nje usadina sokuzolunga ukuthi yathola uverse 16 wakhona. Ofundela kanje. Isihloko sithi ukubambelela esifundisweni esilungileyo. Ukubambelela. Umuntu mangabe bambelela ubambelela esifundisweni uNkulunkulu athi silungileyo. Kusho ukuthi okulungile okumele kwenziwe ngoba kulungile. Wayisethini? U16 yonke imibhalo iphefemlelwe nguNkulunkulu. Sorry ke nani. Usifunda lapha phezulu 7. Sorry ke xolisa u7. U16 yonke imibhalo. Okay kulungile. Qala lapha kulungile. Yonke imibhalo iphefumulelwe uNkulunkulu. Yonke imibhalo iphefumulelwe. Yonke imibhalo kusho ukuthi njengoba kuthiwa yonke imibhalo kusuka kuGenesis kuze kufike esambulweni kunjani kuphefumulelwe. Kunjani kulungeleni? Ilungele ukufundisa. Kulungele ukufundisa lembhalo kusuka ngala kuze kufika ngala. Nokusola. Uma ngabe ukuthi khona into engingayiboni kahle kuwena kufanele ngithathe iBhayibheli ngilivule bese sibonisana lapho. Ngingakutshela ukuthandwa yimina ngoba ngizokhuluma ngokubatshwa kwenhliziyo yami bese ngiyakulimaza. Nokuqondisa. Kusho ukuthi lapho ulungisa umuntu ovelo ohambayo. Uqhubeka nani nokumqinisa endleleni akuyo ukuthi yinhle. Qhubeka. Nokuyala ekulungeni. Kusho ukuthi uqhubeka kanjalo ngoziyalo njengoba